Lithi iBhayibheli lami ngelinye ilanga kwaba khona umprofeti kaNkuluNkulu. Lo mprofeti kaNkuluNkulu obejwayele ukuthi nayifikile endaweni kube nekhaya angena kulona. Lithi ke wangena lo mprofeti, lo mama wabona ukuthi hey sihanjelwe, lena kusiyo indoda eordinary noma ejwayelekile, kodwa indoda kaNkuluNkulu. Lithi iBhayibheli lo mama wayesakhuluma nomyeni wakhe, wathi baba asimakhele ikamero eliphezulu. Usho lo mama unezidingo zakhe, but akalethi isidingo, kodwa uyabona ukuthi endlini yakhe uyadinga ukuthi akhele uSimakade ikamera eliphezulu. Wathi masimakhele ikamera eliphezulu, uma sesilakhile leli kamera eliphezulu, wathi masifake umbhede, sifake netafula, sifake nesitulo, ngoba siyamdinga ukuthi uNkulunkulu ahlale asenze. Nikhona bazalwane? Njengoba la ngimile phambi kwakho, kunezinto eziqhumayo lapha ekhaya lakho, kunezinto ezishaye ihlangana zodwa ngamakhanda lapha ekhaya lakho. Kunabanye ababuzayo ukuthi kwenzeka kanjani, ngoba lesikhova sithi asikhale sibuke kwakho, kodwa namhlanje sikhala sibuka kubo. Ngoba kuyadingeka ukuthi ikhaya lomuntu alibe naNkulunkulu ozohlala zinze, ongezukuhlaliswa ukuthi wena ukhona, kodwa ozohlala bekhona noma wena ungekho, ahlala bekhona noma wena usemsebenzini, ahlala bekhona noma ngabe wena uvakashile, ahlala enze njani bazalwane, abekhona. Kubalulekile ukuthi ikhaya libe naNkulunkulu. Kubalulekile ukuthi uNkulunkulu akakhelwe ikamera eliphezulu lazohlala khona. Nikhona bazalwane? Kubalulekile ukuthi uNkulunkulu umakhele ikamera elinjani eliphezulu. Umulakhile enhlizweni yakho, noma ngathiwa unayo upstairs, uNkulunkulu akabe nayo indawo yokuhlala ekhaya lakho. That's why abathakathi abanye bayaxakeka ukuthi kanti why soloku uyaphunyuka. Ingoba kunekamera eliphezulu olakhileyo, wasubeka uNkulunkulu kulona. Balwe nawe bakuthola ukuthi awulwi nawe, bamelane nawe bathola ukuthi awumelananga nabo, bakhulume baze bafunge mari bakuthole soloku ukuthi uJehova ungumalusi wami angiyikweswela. Nikhona bazalwane? Uthi ke lo mama asimakheleni baba ikamera eliphezulu, uma sesimakhele kulo simbekele umbhede, simbekele netafula. Ngamanye amazwi bethini? Bethi uNkulunkulu ngene ekhaya lami uhlala, nangabe ufuna ukulala lala, nangabe ufuna uku-occupy yonke le ndawo igcwalise le ndawo. Uma kukhona wena usekamereni eliphezulu, ngiyazi ukuthi nokumoshakele phansi wena Jehova uzokhona ukukulungisa. Ngiyazi nokungakhona ukwenzeka uzokwenza ukuthi kwenze njani kwenzeke. Lithi iBhayibheli lo mprofeti nayifikile ubefika kuleli ekhaya, ake ngikusize makhele uNkulunkulu ikamera eliphezulu endlini yakho. Ungabali ukuthi uhola imali yempesheni, kule mali yempesheni nangabe khona olambileyo umdlise kuyo, because awusadlisanga yena, sewudlise umnikazi wezinto. Nakhona ukumele umbathise, mbathise, ngoba awusambathisanga yena, sewumbathisa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Izibusiso bazalwane ayiqale esontweni, ziqala la siphila khona. Nikhona bazalwane? Abanye bethu bayancishana, banomona ney'nhliziyo ezimbi. Kuyamjabulisa
aqinise ukuze ukuthi imoto kamakhelwane igiqikile. Athi ube ubani yena ukuthi abe nemoto thina singenayo imoto? Ngasho. Usuke angakhelwanga uNkulunkulu ikamera eliphezulu. Embongise lo makhelwane nangabe ukhonile ukwakha wena ukakhe ngoba usendleleni nawe uzokwakha. Bathi lo mama simakheleni ikamera eliphezulu. Simbekele umbhede, simbekele isitulo, simbekele netafula ukuze nayifika akhona ukuhlala uNkulunkulu anzinze ngalomprofeti okhona. Kanti lo mama unesimo abhekene naso, akamtshela umprofeti. Prophet uyangena, uyaphuma, uyangena, uyaphuma, uyangena, uyaphuma. Ngelinye ilanga sewuyabuza umprofeti. Yes. Uthi yini esingamenzela yona? Yes. Lo mama osivulele indlu yakhe na? Ile voice engizwayo uNkulunkulu wami ayibuza namhlanje. Uthi yini engingabenzela yona abantu basemanguzi? Ngiyezwa ukuthi sebekhale kakhulu. Yini lenkulu okufanele ngibenzele yona na? Ngoba kwesinye isikhathi kuba nezikhalo ekhona enhlizweni yakho awukwazi nokuyikhuluma uyiphimisele. Abheke uGehazi, inceku ibheke ithola ukuthi kuleli khaya akunamntwana. Abesetshela umprofeti ukuthi hayi ngibona ngathi akunakhaya. Enawulandela kahle isikhathi salabantu sokuthi bebese ngathola umntwana bese sishaye sadlula. Ingakho bese befocus ekutheni bafuna nethi ukukhonza uNkulunkulu wabo kuphela. Kungenzeka empilweni yakho kunezinto ezishawele isikhathi zadlulelwa isikhathi kwaze kwabonakala ngazathi angeke isenzeke. Ngizele kuzokukhumbuza nithi wami uNkulunkulu akazela kalani, wami uNkulunkulu akavuma unyawo lwakho lishelele, wami uNkulunkulu akalimithwa isikhathi, wami uNkulunkulu uyakwazi ukungenelela esimeni enza izinto okuthiwa zenzeke izenzeke noma isikhathi sesidlulile. Apostle Ipindlovu is bringing you a Mirror Big Sunday service where you will bring a small mirror and he will be breaking them on your behalf to cast out every monitoring spirit. This service will be happening on the 6th of April 2025. It will be a Sunday. The service will be taking place in Durban and Johannesburg branch at 10 a.m. as well as all Apostle Ipindlovu's church branches. Please do prepare an offering of 200 Rand when coming to the Sunday service. Every spirit, which evil spirit, and that enemy monitoring your life will be disconnected from you in Jesus' name. For more information, call the numbers on your screen. Don't forget to bring a small mirror when you come to the service. Abusekho ubunzima. Ngizoba nginenkonzo enkulu lapho ngoba ngithandazela abantu basemakhaya. Wena njengoba ulapha ekhaya ngizokuthandazela lapha ekhaya. Wena njengoba ungibhekile ngiyothumela ingilosi yami. Ngiyazi ukuthi uhlushwa inyawo, ngiyazi ukuthi uhlushwa amadolo, ngiyazi ukuthi namahlombe asinda, ngiyazi nokuthi imali zakho zivalekile, ngiyazi ukuthi uhlushwa nangamaphupho amabi. Kunabantu abakhamba phansi. Ngiyothumela umthandazo. Ngizoba ngi-live ku-Facebook, ngizoba ngi-live kuwo wonke ama-social media. Akekho umuntu ongafisa ukuzibona nekusasa eliqhakazile. Akekho umuntu ofuna ukuzibona phila impilo yokuma ndawonye. Ingakho ke ubaba umpostoli akumema mbukeli wami lapha ekhaya ukuthi hlanganyela kanye naye kule nyanga kaApril kuzo zonke inkonzo zakhe la yobexosha khona umoya wenhlupheko, ila yobethi uhlubula khona ingubo yenhlupheko abese yakuvulela inhlahla yakho. Ngaye ke umhla ka4 ubaba umpostoli uyobe ekhona lapha endaweni yase Orient Theatre
ubusuku bonke inkonzo le yokuxosha umoya wenhlupheko. Ubaba umpostoli uyodabula leya ndwangu. Lena abanye benu kwathathwa impahla zabo zavalelwa eindunjeni, abanye kwathatha impahla zabo zavalelwe emabhodleleni, abanye impahla zabo zivalelwe ngisho eidulini. Uma idabula lengubo baba umpostoli uyobe khulula izinto zakho lezi eziboshiwe ngabathakathi. 6 to 6 Orient Theatre East London. Bese kuthi ngayo umhla ka3 uyobe khona lapha endaweni yase Mount Olive Community Hall ngesikhathi sika 10 o'clock ekseni. Bese kuthi ngomhla ka5 uyobe khona lapha yana eQueenstown Mzingisi Square. Yilapho baba umpostoli ayobe enani athi akuphume yonke imimoya yobumnyama, athi abudede ubumnyama kuvela ukukhanya empilweni yakho. Kanti nazo ezinye indawo ongamjoyina kuzo ubaba umpostoli la yobexosha khona inhlupheko. Abantu base Northwest abamlindele ubaba umpostoli uyobe nayo ngayo umhla ka12 April uyofikela khona lapha yana eThabane Hall ekseni ngesikhathi sika 10 o'clock ekseni, lapho athi ubaba umpostoli abudede ubumnyama kuvela ukukhanya. Kanti ngaye umhla ka10 uyobe khona lapha eMamelodi eStanza Bupape, isikhathi kuyobe kungu10 o'clock ekseni. Kanti abantu base Vereeniging nani phelelani lapha eSoutsotsesi ubaba umpostoli uyobe khona azoxosha yona inhlupheko. Bese kuthi abantu base Welcome abamthola ubaba umpostoli lapha eToronto Hall ngaso isikhathi sika 10 o'clock ekseni. Kanti abantu base Potchefstroom, Klerksdorp namaphethelo Kanana phelelani lapha yana ePotchefstroom eGavenberg Hall ngaso isikhathi sika 10 o'clock. Uthi ubaba umpostoli lo nyaka unyaka womusa. This is the year of grace. Kulo musa awukuthole lo musa inhlupheko ihambe zivuleke izinto zakho. Asihlangane khona. Inkonzo yephasika ngisho ngayo umhla ka18, ngisho ngayo umhla ka19, ngisho ngayo umhla ka20. Inkonzo enkulu yephasika. Iphasika lethu lizoqala ngaye umhla ka18 April. Ilona usuku olukhulu lapho ngiyoba ngivula inhlanhla yakho. Ngoba njengoba uhlele ekhaya ungibhekile, wena wavalwa, bakuvalile mntanami. Mina ngikhuluma nawe, wena bakuvalile. Bakuvale ngangokuthi ayikho into eqhubekayo, akuqhubeki lutho. Yonke into imile ime ndawonye. Ene uvalwe abantu, wena uvalwe abantu, labantu abakuvalile uphila nabo, uhleka nabo, udla nabo, uhamba nabo. But ebusuku bakujikele. Yiba bakuvalile. Bavale wena baphinde bavala ngisho nezingane zakho. Bavale wena baphinde bakuvala ngisho nasemalini. That's why uzama ngisho namabhizinisi awaphumeleli. Uzama ngisho nemsebenzi akuphumeleli. Yonke into othi uyayizama kuyala kubophekile. Mntana mina ngisaqhaqa ngoba ngiyazi ukuthi kunomuntu omemeza igama lakho waqeda wabopha ifinde elikhulu. Kunomuntu othatha isithombe sakho waqeda wasisa ezangomeni bafike bakuthakala. 18 ubusuku bonke ngoba ngikhulekela abantu. Ngivula wena ngoba bakuvalile. Bese siqhubeka ngithi kuwe ungenzi iphutha lokuthi ungezi ama-transport akhona. Hamba manje uye ema-ofisi wethu, sinama-ofisi zonke le ndawo, sinama-ofisi zonke indawo. Ufike e-ofisi uthi ngizobhalisa ngiya ephasikeni likababa uNdlovu, ngiyobhalisa. Ungafiki ushiya imali uzoyikhokha ngosuku lokuhamba kwamanje, phuthuma uyobhalisa. Kanti fona khona manje, ufonela i-call center khona manje, njengoba ngihleli nje ungibona nje, fona njengamanje uthi nami ngiyeze ephasikeni. Ningenze iphutha abafowethu, nanibuyele emakhaya, wonke umuntu uyobuyela ekhaya nanansi isiphambano, nanangu umnqamlezo. Ida ubuyela nalo noma ubuyela nalo, mara kumele wonke umuntu abuyele ekhaya nanasi isiphambano. Thatha umnqamlezo umlandele mntanami. Nawufaka sami isiphambano, ngiyogaqisa sami isiphambano. Uyolala naso, uyovuka naso, uyogesa naso, uzohamba naso, uyophila naso. Ngeke baphinde bayithwebule inhlanhla yakho. Ngeke baphinde bakuvale wena. Ngeke baphinde bakubophe ngenhliziyo. Umuntu okhahla wena izinto zakhe ziyojika
ziyajika zogadla yena. Phatha umnikelo wakho ka-300 randi uzothatha le nsebenzo engikwenzele yona yesiphambano. Asambe sodwa khona okunye ngikwenzele kona. Uzofika uthathe lesiphambane nalokho engizoba ngilungiselele kona. Ungakhohlwa-ke kule nkonzo yephasika ukuthi ubaba umpostoli ushilo phela wathi ukulungiselele insebenzo yonqamlezo wakho ozohamba nayo across lozokwazi ukuhamba nayo ubuyele naye ekhaya. Ulungise-ke lo mnikelo wakho ka-300 randi oyojika nawe ekhaya njengoba yobenza yona inkonzo yokuxosha inhlupheko. Kanti-ke ngalo leli phasika lethu awusihanjelwe siyobe sinaye u-Andile Majola athi liphakanyisiwe igama likaJesu. Ungaphuthelwa, asihlangane khona. Lulani isandla senu kuye. Angekhe msimbeni lo mntwana. Sakhe simthinta ngizwi lakhe likhuluma sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ivale. Senamini. Nizomenzani? Nizomthatha. Nimthatha nemisaphi? Niya naye kuphi? Niya kuphi? Niya kuphi? Kuphi? Ekuteni. Ngibuyiseni njengamanje. Uyabuya. Uyabuya. Ngithi uyabuya. Jesus. Be free. Akabiyele esihlalweni. Shela uJesu isandla. Phakamisela yena. After today, my life will never be the same again. Ngaphuma la. After today, Emboy. Angezwa? Emboy. Emboy. Hey, Kwenziwa nemboy. boy. Emboy. Nenza nemboy. Sithi siyabulala. Niyambulala. Yebo. Nisuka kuphi? Suka khona. Nisuka kuphi? Lembo. Emamboni. Yebo. Nisuka emamboni. Yebo. Nizomenzani? Sizombulale. Nizombulala. Yeah. Niyini nini? Nimfake ini? Isipoko. Isipoko. Yebo. Nisilanda phi lesipoko? Sisuka khona le. Kuphi le? Emboy. Emamboni. Yeah. Nimfake isipoko. Yebo. Sizombulala. Yeah, suna afa. Eh? Suna afa. Uhlala unendoda. Nifuna afe ngoba unendoda. Yebo. Ubani wena ombulalayo? Mina ngoba Ngubani wena? kakho. Khipha lesipoko senambe naso. Sheshani. Khipha lesipoko sakho. Ayiphohle le nto. Khipha. Sheshani. Shela uJesu isandla. Phakamisela yena. Lulani isandla kulo bhodla bamfake. Uyaphuma la kuyi? Uyaphuma? Ngeke. Ngeke lena smell. Angeke. Ngeke man. Angezwa. Angizwa. Nimfakeni. Bhekani la mehla akhe ukuthi athusa kanjani. Bhekani la mehla akhe ukuthi kanjani. Yini igama lalesilwane? Yini igama lalesilwane? Yini igama lalesilwane? Ngithi yini igama lalesilwane? Bhekani la mehlo akhe. Bhekana lesandla. Bheka lesandla. Niyaphuma la kuyi. Niyaphuma la kuyi. Niyaphuma la kuyi. Hayi man. Hey wena man. Hey wena.
Yeyi wena. Ngizokubulala mina mfana wami. Uzongibulala mina. Yeyi. Uzongibulala. Sondela mfana wami uzobona imhlola ngayo. Uyindoda noma isilwane wena? Yeyi. Uyini? Ngizokwenzani mina? Uyindoda noma isilwane? Uyini? Ufuna ukwenzani? Uyini wena? Wozana ngizokhombisa mina amasweet. Uzongikhombisa amasweet? Yes. Unamasweet wena. Yeyi. Yeyi mina mfana made Uyayibona lento ukuthi bamfaka izilwane lo mntwana. Baningi abafaka izilwane njengaye. Kodwa namhlanje siyophuma ngegama lika Jesu. Jesus. Ningamadoda noma ningabafazi nini? Yeyi. Yeyi wena. Yeyi. Ningamadoda. Yeyi. Yeyi. Lolani sandla senu kuyi. Angizwa. Yeyi. Why? Yeyi. Sengiyasaba maye. Suwenzani mfethu wathi ngiyamfethu. Angizwa. Mfethu. Mfethu. Awu mfethu. Mfethu. Sathunqolela phela. Ngikuxolele. Yeah. Bozomenzani? Ulengalela. Bozomenzani? Ufuna ungibulala wena mina. Hey. Umngani wakho isihlobo sakho uyini la kuyi? Uyini la kuyi? Memeza. Umfakeni? Bantu abafile noma izilwane umfakeni? Umfake yona? Umfakeni? Angizwa. Umfakeni? Wena. Wena ndovu ngaka phela. Angeke. Ngeke phela. Unombuzo emningi phela wena. Yeah. Yana ndoda ngayazi. Yani ngitetelani nini? Ntetelani shaya ndoda lengayazi. Wena ndovu. Wena ndovu Nkosi yami. Lula izandla ngoba nayiphuma lethi ngangena na kwena. Ayishambe. Ngisheshe uhambe. Uyangibulala. Uyaphuma la kuyi? Ngithi uyaphuma la kuyi? Angikuzwa. Uzophuma. Phuma right now. Right now. Shesha. Sawuphumile. Uyakuphi? Uphuma uyakuphi? Usuka kuphi? Usuka kuphi? Shesha uhambe wena. Uyahamba. Shesha uhambe. Khipani ipokoseni. Khipana la makhaya. Khipa. Akabuyele emsibeni. Benimbekephi? Endaweni emnyama. Ikuphi le ndawo? Ikuphi le ndawo? Angiyazi. Khipheni lapha endaweni emnyama. Khipe. Shayela uchesa sandla. Lift up your voices. People of Limpopo, be ready to receive Apostle Ipindlovu as he will be bringing you a service yokuxosha umoya wenhlupheko. He will be arriving at Njerere, Makhado, Community Hall. The time is 10 a.m. and the date is the 15th of April, 2025. Then on the 22nd of April, 2025, your apostle will be coming to Uppington. He will be arriving at Tolspielman Community Hall at exactly 10 a.m. Then on the 23rd of April 2025, the apostle will be coming to Kimberley at the City Hall. The time is 10 a.m. People of Kwakwa, we would like to apologize for the venue of the service that was supposed to take place on the 25th of April 2025 at Charles Mopedi has changed to Harry Smith. The service will now be taking place at Entabazwe Multi-Purpose Hall. It will be an all-night prayer. So people of Kwakwa, Harry Smith and surrounding areas, be prepared to meet with the apostle. Remember, the date is the 25th of April, 2025. It is an all-night prayer from 6 p.m. to 6 a.m. You can also meet with the apostle on one-on-one sessions, so do register when you get to the service. For any more... Izinto zakho lapha ekhaya zivalekile. Sewuzamile na uthi uvula lokhu kuvaleka lokhu. Na uthi wenza lokhu kuyamoshakala.
Ingakho-ke ubaba umpostoli ukulethela inkonzo kaKhiye Prophetic Key Service lezo bikhona kule nyanga yonke kaMeyi. Lo Khiya kulethela wona iwona lozovula ngawo umshado wakho. Lo Khiya kulethela wona iwona loyovula ngayo ibhizinisi lakho. Kunini uzama kuqala akuqaleki. Uma sewuqalile akuyi phambili. Uma sewuqalile awukhoni nokuphetha lento oyiqalile. Ingakho-ke ubaba umpostoli kumema mbukeli wami lapha ekhaya athi hlanganyela naye kuzo zonke inkonzo zale nyanga kaMeyi lapho azobe kulethela khona ukhiye wokuvula kudestiny yakho. Abantu baseButterworth abamlindele ubaba umpostoli uzobe khona lapha ya ku-Coloured Ground elapha ku-location 16 eFieldman ngaye umhla ka-2 kuMeyi uyobe khona ubaba umpostoli kuyobe kungolesihlanu inkonzo kuyoba ubusuku bonke avula izinto zakho avula ifuture yakho avula nalokho okuqalile okuhlulekayo ukuthi kuqhubeke kuye phambili kanti abantu basengwavuma nabo abamlindele umpostoli ngaye umhla ka-9 kuyona lenyanga kaMeyi nakhona kuyobe kuyinkonzo yobusuku bonke la athi umpostoli akuqaqeka amaketango kuvuleke izinto zakho abaphumelele phela labantwana sebefundile baqedile kodwa umsebenzi abawutholi woza kule nkonzo ye-prophetic key bese kuthi abantu base-Bakersford ngaye umhla ka-23 abamlindele ubaba umpostoli uyobe khona lapha eTubatsi Plaza nakhona kuyobe kuyinkonzo yobusuku bonke ngicela ungaphuthelwa ile nkonzo nazi ezinye indawo ubaba umpostoli azoyihambela abantu base-Witbank uyobe khona lapha eLinville Community Hall ngaye umhla ka-29 kuMeyi ubaba umpostoli abamlindele kanti abantu base-Mariti Stadium nakanjani ngiyacela bantu base-Calcutta abantu base-Bushbuck Ridge akhona uKhezeView asipheleleni lapha eMariti ubaba umpostoli asilethele wona lokhiye wokuvula izinto zethu kanti naye phuma lapho uyobe seyakhona engodini kwaBhokeni ngaye umhla ka-31 ubaba umpostoli uthi akuvuleke izinto zakho ukulethele lesikhiye sempumelelo bese kuthi abantu base-Phalaburwa Community Hall uyobe khona ngaye umhla ka-24 kuyo inyanga kaMeyi ungaqali uphuthelwe bese kuthi nabo abantu base-Kokstad abamthole ubaba umpostoli ngomhla ka-3 kuMeyi inkonzo yokuvula uyobe kulungisele yona le package yakho ka-500 ulungisa nje lo mnikelo ka-500 uhamba kanye nalo khiye uyowuthola phakathi kwi-package yakho wokuvula izinto zakho your life will never be the same again bantu basePhongolo nani umpostoli akanishiyanga ngaphandle kule nkonzo yokuvula ukhiye uyobe nani umpostoli ngomhla ka-8 bese kuthi abantu basehluhluwe nabo umpostoli uzobe nani ngomhla ka-10 kuMeyi uyofikela lapha yana ehluhluwe ePhumlani Hall kanti-ke kule nyanga ka-April njengoba ubaba umpostoli ezobenza yona inkonzo yokuxosha inhlupheko ngiyafisa ukuthi uzembukeli wami uzilungiselele phatha umhlabathi wakho wasekhaya ungawushiyi ukuze ubaba umpostoli azowuthandazela ungashiyi ama-documents kanye nama-ID akho into enkulu yile khombo ubaba umpostoli ayobe kuphathele yona oyibuyela naye ekhaya eyoxoxa yona inhlupheko phakathi kwale khombo ukhona le ndwangu le nawo uyofika uyidabule fanele ufike uthole yona na ungena nje eholweni lapha ya e-Orient Theatre nakuzo zonke inkonzo zika-April kanti lapha ya e-Orient Theatre sizobe sinaye uJumbo athi angipha amandla amasha sizobe sinaye uZiyanda bekhona nabo sidumisa kanye nabo sithi umoya wenhlupheka uhambe ubumnyama budede ukukhanya kuvele asiphelele sihlangane khona. Your Apostle Ibin Dlovu, is coming to areas near you as you have requested. He is bringing you izinkonzo zokuxosha umoya wenhlupheko ekhaya lakho. Abanye benu nakhe imizi kuma sites agcwele ubuthakathi kwadala ukuthi ikhaya lakho lingabi nokuthula kunezinto ezigijima phezulu kwendlu yakho nasegcekeni lakho njalo ebusuku awukwazi nokulala ebusuku uhlala unovalo woza kule nkonzo umpostoli uzobe eniphathele ikhombo ngakho ke lungisa umnikelo wakho ka-500 uyothola ikhombo yakho oyohamba nayo uye ekhaya uyohlambulula zonke lezi chitho ezisekhaya lakho nazi indawo azobehambela kuzo mhla ka-1 ku-April 2025
Umpostoli uyobe ese-Deep Sleuth ngo-10 ekseni uyafikela e-Youth Center Extension 2 at Ingonyama Drive. Mhla ka-2 ku-April 2025 umpostoli uzobe ese-Middleburg Adelaide Tambo Community Hall Extension 7 E-Township ngo-10 ekseni. Mhla ka-8 uyobe ese-Daku Hall ePort Elizabeth ngawo u-10 ekseni. Bantu baseDaku zilungiseleleni. Mase kuthi mhla ka-9 ku-April ngo-10 ekseni umpostoli uyobe ese-Stellenbosch uyafikela kaYamandi Community Hall. Phatha umhlabathi wakho wasegcekeni ungawushiyi ekhaya. Lesichitho esilapha ekhaya lakho, lezinto ezigubhelwe egcekeni lakho kumele ziphume ngalo lelo langa. Ungakhohlwa ukubhalisela i-1-on-1 mawufika enkonzweni, uhlale nompostoli. Fonela i-call center yethu ngeminye imininingwane. Abusekho obunzima. Nami ngizothula ubufakazi ngosawoti. Usawoti wangisiza kakhulu usawoti egcekeni ekhaya nakumeni uqobo. Ngangiye eThekwini ngangakwazi ukuphakamisa izandla, ngangihlala phansi ngithi ngakwazi ukusukuma, nginento ayibamba amadolo nezingalo lesingakwazi kwenza lutho. Kodwa namhlanje ngiyaphila, ngiyakwazi ukuma, ngiyakwazi ukuhamba ngosawoti. Ngaphela futhi usawoti nasekhaya ngichele ngawo. Wangisiza kakhulu usawoti ngoba ngade ngichela ngabamba umuntu ekhaya egcekeni. Ukuthi abaleka angabaleka kuhamba kagesi nama sengivela ngewindi ngithi wenzani wayimela wathothobala wazavuka izingane zabafana sathi safika kuye kanje semkhanyisa simbona ukuthi ubani wenzani wayima eqala ethi uyabaleka sesimbonile vele ukuthi ubani. Ngiyabonga. Ngike ngeza la ngonyaka odlule ukhona umama wathi asiphatheni inhlabathi yasekhaya ezoyiphulekela. Wayiphulekela-ke impela saphindela nayo emuva. Wathi sifike sichele ngayo egcekeni. Ngafike ngakwenza lokho ekhaya egcekeni, ngachela ngayo inhlabathi. Ngakusasa abazalwane ngathi ngivuka ekseni ngabona inyoni ifile egcekeni ekhaya. Ngaphinda futhi bazalwane kwabakhona ingane yasekhaya ena6 years. Le ngane le ijwayele ukudlala nje izindle ekhaya ngenhlabathi. Ngaleso sikhathi lengane yangibiza yathi hawu malume bensacela ukuthi umbe la. Nangempela ngathi mangimba ngakhipha ibhodlela elalinamafutha phakathi bazalwane. Ngalikhipha leli bhodlela ngase sendifaka usawoti bazalwane sengoliphihliza ngaphandle. Ugcobo lika baba uNdlovu nomama uNdlovu liyasebenza eke silithembeni bafowethu and sizophila futhi. Ngaphinda futhi la ishowe ngawunyaka odlule ngazothenga usawoti omhlophe. Lo sawoti omhlophe lo ngangigquma ngawo, ngiphalaza ngawo, ngenza yonke into. Akuphelanga ngisho insuku ezo5 ngangiqashwa kwenye inkampani yama security uIPSS. Ngakho ke uyasebenza ubaba uNdlovu, asithembele kuyena ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga abazalwane. Mina ubaba uNdlovu ngeke ngiqamba manga ngaze ngithenge iproduct ekaze ngithenge lutho kodwa ngokholo ngibuka ku TV ubethu uma ethi thatha amanzi ngeglass sikhuleke kanye nawe ngikwenze lokho. Uthe izolo ekusena ngoba fona nje umuntu useMaritzburg wathi angibuye ngesonto ngize eMaritzburg ngiyoqala emsebenzini ngomsombuluko. Ngiyalibonga uCono nokwethemba uNkulunkulu. Amen. Isizakalile mina kubaba uNdlovu kakhulu. Angiqalanga kwi-product yakhe, ngiqale emanzini ngoSeptember. Nginenkinga ngangukuthi bengihamba ngenduku, ngingakwazi ukuhamba idolo livuvukala la kuvele kube ngingakwazi ukuyihambela. Kepha nje ngokuthi uma esethi enekhathana amanzi ngenkomithi uwabambe ngesandla sokudla akhuleke kanye naye, ngasizakala ngoba akaze ngenze lutho, ngamela lawo manzi ale ngoSeptember. Uthe ngoNovember bazalwane umntwana wami uyapheka leshowe upheka udayisela abaserenke. Uthe ngoNovember wathi ngiyeza mangizokulethela ipresent yakho ngoba uyazalwa. Ungizele nefridge defreezer ka 4000. Kwadlula lapho ngase ngithenga insebenzo zonke kasawoti omhlophe. Bazalwane endlini la bengilala khona mina bekuhamba yonke into. Ungabuthi futhi nje ukuthonga ukhetho bungathi khona into ezifohlozayo. Kodwa nje ngokuthenga lo sawoti
akuphindanga ngicaba akuphindanga kwafohloza lutho ngathenga ikhalenda kuphume kwaze waphuma ngishiya igcibikisho bezisendlini akukho lutho ngekhalende lihleli nje kupholile ngemsebenzi kaBaba uNdlovu ngiyabonga asibe nethemba nami engifakaze ngosawoti ngasizwa omunye ubaba la ePassage Box embona hamba ngenduku embili wabuza ukuthi awumacungwane kwenze njani ukuthi mina uphethwe zinyawo wathi hayi woza la amlandela wangisa ngala e-office kunendawo engapha wangisa khona wafike wathi ngena la uzothola usawoti la ngempela ngawuthenga lo sawoti ayi angabi nalo ithemba kodwa mangifika ekhaya musebenzisa awu ngabona sengikwazi ukuhamba ngathi mina awuye baba umlingi wento ngoba icatshula ngangasayifaka intobo ngihamba ngezagila zothu icatshula ngasasifaka icathulo usuka nje ngusebenzile zangena icathulo ngavuka ngaphila ngilapha nje showe nje kade lokhu ngigqiqa la ngifuna amafutha lahlaza ngoba kwawona ayangisiza ngendlela esimangaliso ngoba ukuthi bakukhona lapho kutshutshumbha khona uthathe wona uji kancane kuvele kuhambe kuvele kusuka lonto etshutshumbayo ngakho ke ngibonga kakhulu nami uBaba uNdlovu ngizofakaza mina ngeswayi ngifikela ngeminyaka ngithi manga u2022 2021 nginenkinga ngingalala ekhaya ngicindezeleka ngikhuluma ngosawuthi ngalayelwa omunye side simbuka ku TV ngisho redweni uyangena ngo8 sizwe nje yonke into akhuluma zaqede abangcwele ngafika okokuqala ngiyangilayela intombazane yathi yakwaZungu ayisekho ke manje yathi gogo mangabe kungukuthi ikhala khulukhulu ophithikeza ngenhlabathi uchela igceke lonke ngakwenza nangempela ngachela okokuqala ngachela okwesibili okwesithathu ngathola umese nje wathengwa lo mudi isinqindi owathengwa nje umushwa wabhilwa wazombelwa egcekeni ekhonini sihlezi nomese bangcwele akugcinanga lapho wanengane ebithande ngathi mayifunda esikoleni yaphazamiseka ngaqhubeka ngalokho ngiye office bangcwele ngafike ngathenga uSouth ngathi sebenzisa nawo uSouth yawusebenzisa hayi ingane yakho uma kungukuthi inenkinga bangcwele hayi kuyacaca kuSouth amen ngoBaba uNdlovu kuyacaca uma kukhona izinto eziphazamisayo iyakwazi ukuthi iqhelise uyitshela ukuthi ayigeze ngawo uma inga esikoleni igqume igeze yenze konke ngithanda ngokuthi wenza yonke into bangcwele ngisho ikhova beyikhala pheyikwendlu kodwa ngiqala ukusebenzisa le product uSouth nje isikhalenda ngathenga kanye kodwa nje uSouth ngixoxa indaba ngawo yami ingane ifunda lapha eGauzi iphuma top 10 ngalo South lo kaNdlovu cha nami ngizofakaza ngosawoti hayi ungisebenzele mina esawoti ngafika nje ekhaya bangilale ngawufaka ngazi izilwane ekhala ngamadlebe ami lawa zikhala imaze zophuma esangweni ayike ehlo uSouth la kuNdlovu uyasebenza uSouth ngisho egazini lami uqobo ungisebenzele mina uSouth ngicela impela siqinise uNdlovu uNkulunkulu engathi ngasikhumbula siphile ngoba silapha silethe ukuhlupheka ingane zethu iphile nathi sisebenze kanjalo sithole nemali na uNkulunkulu amhlenge njengoba evela emgadini nathi sithi simthandaza uNdlovu ikhalenda liyasebenza bakwethu kakhulu izulu ngeke lingene kuwe uma unekhalenda endlini xobo ulizwa ngendaba namhlanje belizeki yimi kodwa ngoNkulunkulu cha ngiyabonga ngiyakhuthaza lapha ekhaya ukuthi ke unikele nawo umsebenzi kanti ke ukunikela mntanami kuhle kakhulu ngoba kulesibusiso njengoba ngikhuluma nawe wavalwa emalini labantu abakuvale ngemali basebenze ngemali yakho ukuvala wena emalini ngiqala kuthandazela isimo sakho seyimali wena ngabe ukude kabi ngabe imali ivulekile wena ngabe sewakhile ngabe imali ivulekile wena ngabe walotshola walobola nangabe imali ivulekile nale moto ohlala uyihalela uyithandazela ngabe seyaba khona nangabe imali ivulekile inkinga obhekene nayo ukuthi bakuvalile emalini uvaliwe hayi ukuthi awunangqondo ingqondo ikhona nedi bakuvalile yimi lo engizokuvula emalini angiphinde ngicela nje ulungise nje umnikelo wakho ka 500 rand
udeposit kule account engiqeda kukhomba yona manje. Na uqeda ukudeposit ungisendele i-deposit slip. Le deposit slip le ngizoba ngila futhi studio ngiyoba ngikukhulekela lapha ekhaya. Ngiyokukhulekela ulapho ekhaya. Ngiyokukhulekela mina. Ngiyokukhulekela ngiphinde ngugeze lezandla. Ngugeze lento evala imali, ngugeze lento ethatha imali. Just an offering of 500 rand. Umnikele lo deposit it. May you please nibe careful ngama account ak Facebook la wrong. May you please nibe careful ngabantu abatifakana imali kuma Shoprite. Thina sisebenzisa ama Shoprite nama Spar. Sisebenza nge FNB account. God bless you. Usaphakama uyo deposit umnikelo wakho. Apostle Ipindlovu is bringing you a Mirror Big Sunday service where you will bring a small mirror and he will be breaking them on your behalf to cast out every monitoring spirit. This service will be happening on the 6th of April 2025. It will be a Sunday. The service will be taking place in Durban and Johannesburg branch at 10 a.m. as well as all Apostle Ipindlovu's church branches. Please do prepare an offering of 200 rand when coming to the Sunday service. Every spirit, which evil spirit, and that enemy monitoring your life will be disconnected from you in Jesus' name. For more information, call the numbers on your screen. Don't forget to bring a small mirror when you come to the service. Abuseko ubunzima. Bantu basemzindo, umpostoli Ipindlovu uzobe eze kunina kule nyanga yango May 2025. Uyafikela eJolverton Community Hall ngo-10 ekseni mhla ka-1 kuMay 2025. Kuthi mhla ka-15 kuMay, umpostoli uyobe ehambela abantu basesikhawini. Uyofikela eNew Hall eduze naseThokoza Clinic ngo-10 ekseni. Imthandazo yenu isizwakele bantu bakwanzimakwe. Umpostoli uza kunina ngomhla ka-16 kuMay 2025. Uyafikela khona lapha eLachoda Community Hall. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekseni. Mase kuthi mhla ka-17 kuMay 2025. Uyafikela khona lapha eGreytown, eKing Edward Ground. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekseni. Le mimoya elapha kulela khaya lakho seyiphelelwe isikhathi. Kuzojika izinto empilweni yakho obekuboshwa abathakathi kuyoqaqeka. Le mali engahlali ekhaya lakho, lezinto ezihamba phezulu kwendlu yakho, lo muzi wakho othi uyawakha awupheli, usuhambe kakhulu ukhipha imali kodwa awunasixazululo. Phatha u500 rand. Umpostoli uyokunika insebenzo ezokusiza ikuxoshele nale moya ehamba kulela khaya lakho. Woza kule nkonzo, umpostoli uyokukhulekela, akhulume nesibusiso phezulu kwakho. Wena uyophumelela. Phatha umhlabathi wakho osegcekeni, umpostoli akhulule ikhaya lakho. Ungakhohlwa ukuthi ikhona i1-on-1. Mawufisa ukuhlala phansi nompostoli, ukhulume ngesimo sakho, akuhlolele ngokwakamoya. Mawudinga eminye imininingwane, fonela i-call center yethu. Inamba zikhona ku-screen. Shalom. Bamba kanje iglass of water. Bamba kanje yo glass of water. Mntanami ngiyokhulekela lamanzi. Leli khanda lezonqamuka. Lo bleeder kuzonqamuka. Lento ukuthi kube nento inyakazako, isheke, imove, inyakazi, idikize. Ngathi unomntwana kuzophela. Bamba lamanzi. Lento ukuthi njengoba ukuyalalwa manje uqhaqhamba inyawo, uqhaqhamba amadolo, uqhaqhamba amathambo, kuyophela njengamanje. Bamba lamanzi. Lento ukuthi wena njalo na ulele ebusuku lalwa indoda kuyaphela namhlanje. Sengiyathandaza. Baba onamandla egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyawathandazela nawe amanzi. Lamanzi nawe lamanzi awabambe ngesandla ngiyawakhulekela. Lamanzi ngiyawakhulekela. Ngithi lamanzi njengamanje akashintshe abe impilo. Kulona ogulayo akalethe ukuphila. Kulona ofayo akalethe ukuphila. Kulona ne-high blood akalethe ukuphila. Kulona noshukela akalethe ukuphila. Kulona ne-cancer akalethe ukuphila. Kulona nesifo samathambo akalethe ukuphila. Kulona anasiluphi uhlobo lwesifo esingakasiphawulanga. Lamanzi ngithi akalethe ukuphila. 2, lamanzi lawo ngiyawathandazela egameni kaJesu. Ngithi awavule ihlahla yavalwa abathakathi.
ngithi awavule ihlahla yavalwa ngamaphupha amabi nalento wayihle emaphusheni engena ngomoya nalamazi kuyayikhipha ayibona iphuma ihamba nale nyoka abakufake yona esibelethweni nale nyoka abakufake yona esiswini nale poison abakufake yona esiswini naleli dliso wadliso lona ngalamanzi lawo ngithi aliphume right now in the name of Jesus, right now in the name of Jesus. Father, we thank you ukuthi yiwo lamanzi esiwaphuzayo namhla kuqhaqheka izinto namhla kuvuleka izinto egameni likaJesu. Yiwo lamanzi la esengwabusisile siyawaphuza sonke. Father, we thank you in the name of Jesus. Phuza amanzi wakho uwaqede. Bantu baseSwatini sive sakangwane nangumine ngiyeta ngitalapha eSwatini ngaye umhla ka6 of June 6 of June ngiyofika Nzambama ngo6 inkonzo yaqala ngitothandazela abantu ngitoqosha buthakathi lebendwe phakathi ekhaya lakho ngoba lelo khaya lelo liyasinza lisinza mina ngilibuka ngilapha lelo khaya lelo ligijima natinto phezu kwemathayele lelo khaya lelo ngisho negroza ayihlali niqaleka niqabane nodwa ngoba nesicitho basifakile kulelo khaya lelo khaya lelo kukhala ngisho netilwane longakade fuyanga kanti-ke ihlupheka ibophile kulelo khaya lelo njengoba ngita ngikulethela inkonzo yelitshe lelitshe leli ngizofike ngikuphe lona ubuyele nalekhaya uyothi na ufika nalekhaya uthandaze bese uliphonsa phasi kuyophahlaka amabhodlele ebathakathi kunemabhodlele avala imali yakho kunemabhodlele avala inhlahla yakho kunemabhodlele avala nebantwana bakho 6 June ngiyete eSwatini kanti sinemabhasi ibhasi yokuqala itosukele office lethu lelaphayana eMbabane ibhasi esibili itosukela eStegi eoffice lethu ibhasi esithathu itosukela eNhlangano ngicela nisheshe nihambe niye ema-ofisi nobhalisi ukhwela mahala lamabhasi inkonzo enkulu yokutophahlata nokutoqosha labathakathi labagidzagiza lapha ekhaya lakho naphezu kwebantwana bakho ngiyeda mina ngizokuqoshela bona phatha umhlabathi wasekhaya ngitothandazela ujike nawo. God bless you. Shalom Christian Fellowship Ministries, under the leadership of Apostle Ipin Ndlovu, has launched an online store making it easy for you to receive your prophetic material at your doorstep. In and out of South Africa, distance is not a barrier. All you have to do is log into our store on www.shalomonline.co.za. Select your product, view your cards, and enter your name as well as your address. Pay directly on our website and your order will be delivered to you. For any delivery problem, call our call center, which is available 24 hours on 087 551 3462. Please double check your address when placing your order to avoid confusion. Be on alert for scammers. Only use websites which is mentioned above. Shalom. Uthi ubaba umpostoli angeke imehlule lento abakwenze yona. Uma asho kanjalo ngikhumbuza wena mbukeli wami lapha ekhaya ukuthi ubaba umpostoli sewuyatholakala njalo ngoLesibili lapha ya kunumber 425 West Street eDurban ngo10 o'clock ekseni. Inkonzo zangoLesibili seyibuyile, inkonzo yokuthandazela abantu, inkonzo yokuphulukisa abantu, inkonzo yokukhipha imimoya kanye nazo izilwane ezihlasela abantu ngoLesibili. Kanti ngoLesithathu abantu basePietermaritzburg namaphethelo nabo bayakwazi ukumthola ubaba umpostoli ngaso isikhathi sika 10 o'clock ekseni. Bese kuthi-ke ngamasonto hlanganyela kuwo wonke amabandla kababa umpostoli ngoba angeke ube isikhuni esivutha sodwa. Ngiyakucela-ke mbukeli wami ungabulawa zinhlungu asihlangane khona. Mbukeli wami lapha ekhaya ngizokuthulela nansi i-call center yethu ehlale ivulile sikhathi zonke 24 hours. Bakhona-ke labantwana ukuthi bakwazi ukulalela wena enkingeni zakho obhekene nazo, bakwazi ukulalela izicelo zakho, bakwazi futhi nokukupha ama-direction nokuthi wazi ukuthi ubaba umpostoli uzomthola kuphi, uzomthola nini, uzomthola kanjani, nama-direction okuya kuma-prayer room ethu la ukwazi ukuthola khona iy'nsebenzo zakho 24 hours. Ungabulawa zinhlungu, ungabulawa yi-stress, phakamisa ucingo lwakho njengamanje
ufone balinde wena ukuthi bazothandaza kanye nawe. Nami nompostoli sila sizothandazela wena. Fona khona manje sithathe isicelo sakho sithandaze kanye nawe.